Sawa lento tenzani manje? Ubalekelani pho? Ubalekelani? Uyokhi imoto kanjani ubaleka? Ukukhi imoto ngiyachaza nje. Ubalekelani pho? Hayi. Yabona ke, woza la. Wona kuyacaca ukuthi uyayazi lento. Woza nayo. Ngiyaqala phela manje mase kufika sengibona. Ubalekelani pho? Ubalekelani pho? Yini uyibalekelani? Ngifaka inkinga engayo. Ubalekelani pho? Amhlalise phansi la. Amhlalise phansi, amhlalise phansi la. Amhlalise phansi phela. Mkade ubalekelani pho? Ngiyaqala phela manje ngithi ngiyaqala. Okay, ubalekelani? Umbuzo wami ubalekelani? Ngiyaqala ngani uma kuyaliwa phela manje ngabe ngibona ngifika abantu bagcwele indangala. Okay, uMathenyoka. Yebo mina. Ubalekelani pho? Thembi, iyona ndlela enisebenza ngayo ke le. Nami ngicela mkhulu manje mase ubaleka uba ngithe ngicela ufuse uPS neclient. Ubalekelani pho? Akulona iclient umuntu esesimsebenzi uyakhuluma 30,000 engakusekela wona kunobhudu lwasempangeni. Wekade ecela usizo igubhu hamba womsisi. So wena ofikile njengamanje. So nami ngiyasho singeke ngikwazi ukukhuluma indaba yakhe because wena khona Ufuna imali yami ayisebenzi lento yakho webaba. Imali yami wemfana. Wena ngesikhathi ufika kushuthi khona lokhu imali engakutshela yona awuyenzanga kahle. Ngenza yonke into ongitshele ngaqhuma 7 days. Ngathi kumina kwena qhuma ka 7 uqhuma into ezi 7. Ngakwenza konke lokho akwenzeka ngalutho ngifuna imali yami. Sanibonani babukele emakhaya igama lami uSiphamandla. Olanga ibhalele abawinyoni TV ngicela ukuthi bangifunise inyanga bekuthiwa umkhulu uMathenyoka nosisi abangiqola imali yami engango 30,000 ngicazi kwakuyi last year unyaka uqala le nyanga ngabona ipage lakho sisi uThembi ku Facebook wathi ku advertise ukuthi kunenyanga ekuthiwa uMathenyoka batholakala eMarani Hill bathi banento yokuphila ngase ngifuna isigubhu bathi isigubhu sabo siqala ku 30,000 ngase ngixhumana naye kusisi lo uThembi wangixhumanisa naye uMathenyoka lethi manje ngibhalele abawinyoni TV because lento engayenza ngenza yonke into ababethe angiyenze lento engayenza ayisebenzi manje ngicela ukuthi bangisize abawinyoni TV ngifune labantu ngibathole ukuze ngizokwazi mhlambe ngazi ukuthi imali yami ibuya kanjani ngoba lento yabo ayisebenzanga Ngoba nabafo wena Sipha ngazi ukuthi bathi sebehlala athi bahlala la ade ngibafuna labantu ngicela namhlanje sobathola ngoba kwakuyona le ndlela le qoqo unjani sisi? Saphila. Hayi siyaphila. Igama lami nguMalandela sisuka kwiNyoni TV. Kunosisi ke bekade sihamba sombheka ke. Sisi basibayikhala. Usisi somfunayo uThembi. Engicanga ukuthi ke wena ke nami sisi wami lokho angeke mhlambe si uThembi mina but manje wani ngifena amakhamera? No, usisi ngicela uvule ungavala umnyango. Ubhuti engihamba naye uyamazi Usipha Usiphamwelasi wasempangeni no angimazi awumazi kumayelana nani uyaqala ukumbona angisakhumbuli kahle hle okay Sipha uyikhulumela uyamazi usisi ngiyamazi ngabona ipage lakhe ku Facebook advertise ukuthi kunobaba amaziyo odayisa igroup manje uyangixaka masithi akangazi ngoba saze sahlangana ngizomnika yona le mali engizoyifuna namhlanje. Okay ke siswami asingashoniselani ilanga mhlambe into siyenze ibe yinde ngoba uma ufuna futhi iye lo ufuna iye khona njengoba uziphika it's fine lokho akunankinga singakwenza nje ukuthi suyise la ufuna iye. Lokho nangiphiki but uyena uThembi uthi phela ibhodangisa imali because mina ngisebenza abantu abaningi vele. Usebenza ngabantu abaningi. Abantu abaningi vele. So angiyiphiki ukuthi phela wena ngisamazi because mhlawumbe ngomunye abaningi ngiyabasebenza ukuthi phela mina ngimazi. Yabo phela ngimazi ukuthi ngibona kahle noma ngibona ukuthi undene ngaphela ngimbone ngoba. Okay, wesese ngicela ukubuza ukhohlwa kanjani umuntu okwazi ukukhokhela u 30,000
akunikeza akufakele kwi-account yakho nihlangane nibonane akunikeza u-30,000 nomuntu wena uyayikhamba umkhohlwa sesiside phela isikhathi shoot sesiside isikhathi kodwa siphila ngeke umuntu usihlaba 2 years or back or 3 years back usamkhumbula lo muntu engqondweni so sihlaba ngisamkhumbula. Okay sisake ngibuza umbuzo olula. Usebenza kanjani umsebenzi wakho yini owenzayo osuke ukuxhumanisa nalabantu abaningi othi wena uxhumana nawo mhlawumbe ke ngithola umsebenzi wakho wenzani uxhumana nabantu abaningi nje wenzani? Mina phela ngithi kahle ngathini ngisebenza ukuthi kunabantu nobaba engisebenza naye so lo baba lo sisebenzisana naye mangabe ukuthi kudingakala umuntu ufuna ukuchasa lento ukuphila yabo so ngixhumana nomuntu ngimyalele ngimchazele because ngine page la Facebook ngine page la TikTok so abantu isikhathi bangixhuma lapho ke lo baba lo bese ngithatha iclient ngirefer ke no baba lo yonke so okuye nokunye khokhela naye nokwenza njani kuya kubaba lo akuze mina directly. Mana okay ngifuna sicacisela abantu la so lento njengoba ubona kushuthwa lento idlala ku YouTube kuNyoni TV so thina sabantu abasiza abantu sengizama ukuchaza lokho so wena sisi kulento yakho ukuthi ingakho nifana namakhamera yeah ingakho so njengoba siNyoni TV TV ngoba iyabukwa iTV ngokubuka iTV yabo kusho ukuthi mina kufanele ngibuke umhlaba wonke no hayi ukuthi okay futhi enye into ngicabanga ukuthi nokubuka umhlaba wonke kuzokusiza emsebenzini wenu nje ukuthi ukhulu udlondlobalo ephambili yabo ngoba ngenye wayezofuna imali yakho siphela ngithi into ayifuna wayithola no sisicela ungilinde asikaze sithi sofuna imali la sewusihambela phambili ngimbuza ngathi usho njalo asikaze thina besingakaze sikusho lokho kulento yakho ke sisi ukuthi ube umuntu oxhumanisa abantu no Facebook njengoba uchaza uxhumanisa ama client nomkhulu lowo bayasizakala yina abantu mhlawumbe singena ngaphakathi kwamanje abantu abaningi ukuthi besibuka ngaphandle okay ayisilokho ke sokufisa siyabonga asibini mfowethu awungahlala la mfowethu anto usondela bafo uma mhlawumbe noma ngala ukuze manje ngagcina uba khona inkinga no ubhuti lo esihamba naye wena osigadayo ke nje for emsebenzini ngoba phela nje basihamba siphathe equipment so ngathi singagcina sibanjwa izigebengu hayi ukuthi kukhona into ayizele la ekhaya noma imele okay ke sisi bengisabuza ke mina ukuthi kulokho ukuthi usebenza nalo umkhulu balo umkhulu Mathenyoka uMathenyoka osebenza naye okay I know ngawuthi ke uyena vele umuntu esomdinga kakhulu njengamanje ngifuna ukubuza wena sisi ukuthi wena ubenefita ini ekuthenini ube a middle woman ususe abantu ama client ngapha wayise kuyena yini oyitholayo wena no phela as like shuthi ukubona ukuba umuntu inyanga umuntu mayabe inyanga or noma isango angisiba netrust nenyanga liba nokuba nohlanga so khona nami okuncane nginikeza kona ngisathe ethole leyo mali ethola client lakhe so nami uyanginikeza lo mathenda amancane kwazi ukuphila nabantwana okay ke sisi okay shuthi iwumsebenzi lento kuwena yebo okondlayo yebo if kuukuthi uyathola ukuthi uMathenyoka lo mkhulu lowo ke enisebenzisana naye izinto zakhe azomsiza umuntu noma umuntu ugcina ekhalela imali yakhe entweni eniyenzayo wena naye so sithini lapho uthini ngokwakho nje makuthi ubafolo nje basihamba naye mhlawumbe if ukuthi uzocomplaina uMathenyoka nakuwena ukuthi into ayinikezwa yona ayumsebenzeli like ukhalela imali yakhe wena uthini esimweni esifana nalezo uma ukuthi mhlawumbe sike safika before no kahle kusho kahle mina bengazi izinto zamkhulu zisebenza bengakaze kube khona umuntu othi into yamkhulu ayisebenzi because njengoba nginayo ibhuti ngasamkhumbuli ngasamboni ingabe ngazi ngenze uqhamuka umuntu othi hayi ayimsebenzelanga ngoba icomplain kanje iyaqala ukufika yabo so angaze yangifica noma ngayisi ngadibana naye noma ngatholana naye icomplain kanje yabo so kuyangixaka nami ukuze ushatha ke kumsebenzelanga noma wena sesiyini yenza ukuthi usiphama ekufonela amafoni akhe ama calls akhe wa drop isikhathi after usobonile ukuthi uyena waqeda umblocker kanjani umuntu like nje siqale kuma calls uyawa dropa wamblocker ku WhatsApp umuntu onikeze imali engango 30 bafo wayisenda kuba kuyena noma kuMathenyoka wayisenda kuyena okay kuyiqiniso ukuthi imali kuyenze ku receive ama client
kuyakwenzeka. Yebo kuyenzeka. Okay. Bese nge-refer back ku-mails wakhe. Okay, uSipha owasempangeni, uSipha owakanene. Owakabantu bafoko nje? Umkhizi. Umkhizi. Okay, wakamkhizi ubafa. Uthi ke imali wayisenda kuwe. And uke wangivezela i-proof of payment last year 2023. So ke after lokho into esebonile ukuthi ayimsebenzi la ngona ufuna isikhathi eside ninomathenyo ngoba la ekade nazi nihlala khona lena ahlangana khona angisekho khona. So ke siswami ngicela mina ungichaze into eyi1 ukuthi if kuukuthi mfethu umuntu into ayimsebenzelanga esimweni senu kwenziwa kanjani nenze njani ninomathenyo for ukumrefund umuntu okanye nimenzele or something enye ezomsiza kodwa okubhlungu kunakho konke nina beningasatholakala. That is why silathi na izinyoni TV. No phela think into esingatholakala mhlawumbe umuntu ulahlekelwa amafoni nani kodwa ekutheni mhlawumbe refunding noma kube khona asizakala ngakho noma ngazi because nami imithi angiyazi so ngisebenza nami ke nomathenyo mhlawumbe singenza uhlelo ukuthi ngitholakale yena kumathenyo ngoba manje ayikho nami into engayenza because naba into engamsiza ngayo mina. But ke sesikodwa khumbula ukuthi imali ayisendwanga ngumathenyo umuntu okuma beneficial la wena umuntu wasendelwe i-account owumesimkhizi wena imali u30,000. So kuyo yonke lento wena why isifana si-include omunye umuntu if ukuthi ubafufuna imali yakhe unelungelo lokuyifuna kulo muntu amnikeza yona imali ngoba umathenyoka singaya kuyena noma sithini kuyena but imali thina sikho sikhuluma ngemali ayinikeza wena. No nami phela sisuba ngisho nami imali ngayi-refer again mathenyoka usho ukuthi yena ufanele ikhokhe back not me. No mina sesithi engiyibukayo ukuze uzikhiphe kulento ngicela ukuthi umfonele umathenyoka ezela if ukuthi awunayo inkinga yalokho. Hayi umfonele uzokwazi ukufonela. Ngithatha ifoni ngimfonele. Uzothatha ifoni? Yebo. Okay. Ngicela inamba yami khohla phezulu ngize ule inamba yomuntu ngihlapha ngayibamba. Uzokayibamba? Yebo. Okay, stothatha ifoni yakho. Amukade phela. Engafiki ngale kamoment usiyathipisa nomkade lo. Cela umfonele sisi ukuze nawe uzikhiphe kulento leyo. Cela ubeke la speaker. Yebo. Awuyangena. Yebo mkhulu njani? Yebo. Uyaphila mkhulu? Ya ngiyaphila. Yebo ukhuluma noThembi la mkhizi. Omkhulu bandla awubhizi kakhulu ngicela uphuthule ufike la ekhaya kuneli client enginalo la ephuthu edinga wena kanjani nje? Ungamthethe vusiwe. Yebo. Okay, angisendleleni nami yoqhamuka manje. Okay mkhulu ngiyabonga kakhulu. Okay, done. Oh vele makusuke kunama client uyambizele la ekhaya. Kuyenzeka ngifonele ngimbiza afike kuyenzeka mhlawumbe ukuthi ngiyakhona. Oh. Yebo. Asithena ukuphoza kancane amakhamera sesalinde umkhulu umathenyoka sicanga ukuthi wena akufanele asiphendule limbuzo esidinga ukuyazi. Awuyena lapho. Yebo. Wangibizela abantu manje kwenze njani? Hayi mkhulu hlala phansi sokuchazela kahle. Hayi ngeke ayikho into esokwazi ukuthi. No, but kunjani mfethu mina igama lami nguMalandela sisoka Union TV nje basila. Ngeke ngikwazi ukukhuluma ngile imoto ngisho ngayikhili imoto kusafuna ucela uyovala imoto. No, uhlala phansi mfethu. Uhlala phansi. Awu lento yenza manje. Ubalekelani pho? Ubalekelani? Uyokhi imoto kanjani ubaleka? Kodwa ukhi imoto ngiyachaza nje. Ubalekelani pho? Hayi. Yabona ke, oza la. Wona kuyacaca ukuthi uyayazi lento. Oza nayo. Ngiyacabela phela manje mase kufika sengibona. Ubalekelani pho? Ubalekelani pho? Yini uyibalekelani? Ngifana inkingene ngawo. Ubalekelani pho? Amhlalise phansi la. Amhlalise phansi la. Amhlalise phansi phela. Ngikade ubalekelani pho? Ngiyacakela phela manje ngithi ngiyafika. Okay, ubalekelani? Umbuzo wami ubalekelani? Ngiyacakela ngani uma kuyaliwa phela manje ngabe ngibona ngifika abantu bagcwele izinhlangaza. Okay, umathenyoka. Yebo mina. Ubalekelani pho? Thembi, iyona ndlela enisebenza ngayo ke le.
Nami ngicela mkhulu manje uma usubaleka ngoba ngithe ngicela ufuse ufike sine client. Ubalekelani pho? Akulona client umuntu esasemsebenzi uyakhubeka 30,000 engakufikela wona kunombudulo wasempangeni. Wekade ecela usizo yegubhu hamba ngomsisi. So wena ofikile njengamanje. So nami ngiyasho singeke ngikwazi ukukhuluma indaba yakhe because wena khona imali yami ayisebenzi lento yakho webaba. Imali yami wemfana. Wena ngesikhathi ufika kushuthi khona lokhu imali engakutshela yona awuyenzanga kahle. Ngenza yonke into ongitshele ngaqhuma 7 days. Ngathi kumina kwena qhuma ka7 uqhuma into ezisebenzisa. Ngakwenza konke lokho akwenzeka ngalutho ngifuna imali yami. Mase uthatha imbuzi uyibulala uhambe iphose empuleni mase uyayithola ukuze ngakutshela ngathi uzayithola makwenza kanjani. Imali ayisendela wena sisakwazi ukuthi imali yami nganika wena mase uyayithatha. Bafethu yabola mina indaba yama games angidlali. Nina lento eniyenzayo nizidlalisa ama games la. Mina niqola abantu sithi. Thembi niqola abantu. Wena uthe ubani umathenyoka. Yabona mina bafo njengoba ngithi uqola abantu ukuthi uyabaleka. Ekugcineni uzothi imoto yakhe awekhile kodwa wena kuthiwa kuyahambeka ngenyawo usuka la kini uza la. So manje usitshela ngemoto ongayikhili. Mawungena la uyabaleka. Okusho ukuthi lento uyayazi ubalekelani pho if ukuthi awazi lutho. Ngiyamkhumbula. Mana ama client enenza nje uyabaleka mawulibona. Bayaphumelela abanye lesibasiza kuyaba lo mfana mina ubalekelani pho ngiyacaya manje mangabe ngifika khona amagade ngiyacaya manje ukuthi kwenze njani bangibizani bazongibona. Okay, if izinto zakho ziclean ubalekelani? Umbuzo wami usimple. If ukuthi usebenza ngendlela eqondile neqiniso ubalekelani pho? Amagade aze kuwena yini? Amakhamera lawo eze kuwe yini oyibalekelayo wena? Thembi wenza kanjani kanti lokho uyafona nje uzongifaka inkingeni kubantu. Okay Thembi ungangamphenduli. Eyani inkinga akufaka kuyona? Ngiyacela mangifika phela ngifika lokho zakhona abantu ufike wathi khona umuntu engizomsiza ofuna udinga usizo. Nje umuntu odinga usizo nale client lakho. Ubalekelani pho? Ngoba nale iclient uThembi bakhuluma ngale leli. Ubalekelani pho wena? Ngiyakhumbula ngiyakhumbula. Futhi lokho izinto eyenza futhi awuzange wenze ngale ndlela yenza yonke bonke abantu njengoba ushilo. Inenqaba yabantu engihlezi ngibasiza baphumelele ngento ekwesebenza wona futhi khona lokho uziswambe kanjani makwenzeka kanjani awuyenzanga ngoba ngenza yonke yabo mfethu yabo mina into yabona mina wena lokhuzana uthe ubani umathenyoka ayikho mfethu nento ekhombisa ukuthi uyinyanga wena ayikho into ekhombisa ukuthi uyinyanga wena Thembi ngicela nikhokhe imali yomfana yabo lo muntu lo mina ngilindele mhlawumbe ngizobona inyanga uba omdala ngiyabona ukuthi lo muntu uyilingalena nathi akuyona inyanga le ayikho inyanga enje wena usiyinyanga wena awusiyinyanga mina nje nkosami ngize ngikhokhe imali nje hayi uThembi no uThembi angithi imali yafaka kuwona yabo lento le nina nidlala okay imali izokwenza njani Thembi izokhokha omkhulu mina ngisiyamsebenzela yena ofuna khokhe phela ukuthenga ngendlela mina ufuna khokhe mina ngizi wena wathatha imali eningi nje wathi ufuna ukuyothenga ifurniture kini ngathi wena wathatha imali yabona nina khokha uthatha imali engaka lo mfana lo angazi nina lento yabona nina lentweni kahle ayikhona njengoba ngisho ukuthi namanje ngisakuphinda awuyona inyanga wena awusiyinyanga wena nixhaphaza abantu nobabili wena Thembi ngeke urefer abantu kumuntu owazi ukuthi uxhaphaza abantu nixhaphaza abantu nina lento eniyenzayo lo muntu usuka le empangeni ufuna imali yakhe egcineni manje wena maye uqhamuka usuyambalekela andisambimba ngelidukuza la kuze sikwazi ukuthola wena ufuna senasuka nalana nihlala khona yinjani susalana nihlala khona eMaranini nasuswa yini eMaranini nasuswa yini nasuswa yikhukhula imali zabantu kanjani kwadilika izindlu ngesikhathi eyikhona nina angithi akuhlala nobabili nina kwadilika izindlu zenu zombili nasuka nobabili nyazohlala endaweni eyodwa futhi la sinithola khona la bafo uyinyanga noma cha ngiyona inyanga ngiyabasiza abantu abaningi sengibasizile kakhulu futhi lo mfana izinto zakhe ngicathi mhlambe umsamo wakhe mhlambe awuqondile nalothi umsamo wakhe imali yini umsamo wakho ongaqondile wena umsiza kanjani umuntu uzoreceive imali yakhe ungambhekelili izinto zakhe ukuthi lento omnikeza unizomsebenzela noma cha usho kanjani manje ukuthi umsamo wakhe awuqondile ekubeni ungazange umcheckele ekuqaleni umsamo wakhe before umsiza
Mayesuke emina mayisuke zengesithwalo njengoba uye kade ufuna weze kumina ngesithwalo ufuna ngimthwalise so angikwazi ukuthi ngimbhekele lapho mangabe senesithwalo makuthi umuntu engimbhekela umuntu ekusuke kufanele ukuthi ufuna ukulashwa lo engikwazi ukuthi ngimhlole lo suke sengesithwalo ngoba phela kuyinto esamkhuluma so asikwazi ukungena lapha ezintweni zomsango si-check kuyena ngoba kusuke kungeke kuze kulunge usuke sifuna ukuthi kwenzeke into ephambili athola imali asuke eyidinga. Okay, uyathwalisa? Yebo. Uyathwalisa? Imalini isithwalo sakho? Siyavumelana njenganaye nawe kade ekhiphe ulokhuza ngangithe akhiphe ulokhuza u30,000 so uzobuya usu 500,000 kulo imali leyo scope esingasebenzi. Okay, mana-ke nene bafo uyathwalisa. Yebo. Uyathwalisa. Wawuthe akakunikeze u30,000 futhi isithwalo sakho so30,000. Yeah. Ngicela ungithwalise, ngicela ungiphe lesigubu nami. Hayi baba ngeke kusenzeka ngoba manje sekuze kanjena ngeke kusakwazi kwenzeka. Webafo ngithi mina ngicela ilula lento Thembu uyangizwa izinkulumo yami. Angithi uyathwalisa mkhulu. Yeah. Ngicela ungiphe isigubu. Ngizokunikeza u30,000 but ngifuna ungiphe live kubuka abantu futhi singisebenzele live kubuka abantu. If ukuthi uyinyanga yangampela ngicela ungithwalise unginikeze lesigubhu owasinikeza lo muntu. Manje wendoda amadoda yabona izinto ezifana nalezi ziyimfihlo so ayenzeki lento edlangalene kanje so into isuke iyimfihlo ngoba nawe njengoba usukuze wathi mina ufuna ngizokuthwalisa so nawe usuke uqopha abantu bakini nawe usuke udlala ngedlu lakho so asikwazi lento ukuthi siyenze edlangalaleni kanje bebuka abantu ngeke uze kwazi ukuthi kwenzeka. Shothi isithwalo usukudlala ngedlozi lakini. Yeah. Ekuqaleni kodwa ekuqaleni uthe isigubhu njengoba singasebenzanga shothi idlozi lakhe alikho right. Ithini lenkulumo yakho manje masokujika wena futhi uthi usukudlala ngedlozi lakini. Kahle vele nawe mangabe umuntu vele ufuna le indaba yemali nawe vele usuke uba robha nawe abantu bakhe ubagebe ngoba zonke amandla labantu bakhe nasuke sezobuyela ngakwena so wena bese uba namandla nginyusa kanjalo ke mina ka. Wethembi. Uyayizwa inkulumo ekhulunywe lo muntu? Yebo. Usasebenza naye? Yebo usasebenza naye. Usazoqhubeka futhi usebenze naye? Hayi namhlanje xa engisakwazi ukusebenza nje uzohamba futhi olunye uhlaka. Okay, uthe ubani uthe umkhulu bani uMathenyoka? Mathenyoka baba. Mfethu mina njoba ngilaba fa ngikho emidlalweni yabo. Ziningi izinto engizenzayo baningi abantu engibasizayo kakhulu. Le ndoda esuka kude kakhulu esuka empangeni. And le ndoda akuyona nendoda ekwazi ukukhuluma. So mfethu ngiyacela ukuthi ke ukuze siphume kulento nasentweni yini. Ngicela nizame usihlanganisa le mali Thembi nawe Mathenyoka. Njengamanje sifuna ukuhamba siyitholile okanye ukuthi ke mhlawumbe ifana nayo nesitelo ukuthi le mali nizozama ukuthi ikhokheke kanjani. Asixoxisana sinegotiate angisho ukuthi nithini nizokwenza njani. Into engisho ngithi mina nginikezene indlela ezimbili either no cash manje okanye if ucash aninayo nisitshela ukuthi lo mali nizozama ukuthi nikhokhe kanjani. Wena abafu ngiyakubotha usiyinyanga udlala ngabantu nawe Thembi umission walo muntu uyawazi ukuthi akasiyona inyanga nechaphaza abantu nidlala ngabantu so angifuni ke ukungena deep nakwezinye izinto zabanye abantu mhlawumbe senidlale ngabo. Into engiyifunayo ningaze ningiphendule. Into engiyifunayo imali yabhudi osuke empangeni phela. Wona Mathenyoka lento yakho uthi umkhulu Mathenyoka isebenzi awuseyinyanga yabo. Mina ngathi manje izinto zakho zomnyanga ungishaye mhlawumbe ngezulu noma wenzeni ngeke ungenze lutho ngoba awusiyinyanga. Iqole. Awusiyinyanga. Yabona lento oyenzayo nalento oyenzayo ayikho lento oyenzayo. Ayikho lento oyenzayo. Yabo. Uyafake nje yonke into uyayifake. Babona Thembi inkingo songifake yona. Yabo. Uzokukhombisa. No, welokhuzana ngicela. Thembi Mathenyoka welokhuzana. Mathenyoka uzonga kanjani? Hayi futhi ukukhombisa lo mkhulu. Uba igama lakhe elinye angifuna lento ekulokubizwa Mathenyoka uba igama lakho. La ngempela lasekhaya. Nginamagama maningi. Okay ke bhuti. Ngoba ngumuntu ongahlali ndawo. Okay ke bhuti mfethu ngicela Thembi ngicela ningikhokhele imali yabhuti bafethu. Ngicela ningikhokhele imali yabhuti njengamanje. Angifuni lento size sibuliye kude wena abafu ngiyazi ukuthi awuyona inyanga yonke lento yenzayo uyazenzisa mhlawumbe ama games la kusemidlalweni so ngicela ke bafethu usikhokhele imali yamfowethu hayi kabi. Okay mina nje all my side ke nje shame ngifuna ngasho kusho ukuthi imali kabhuti
because wayifaka account number ngithi usho 15,000 ngizokhokha mina uthatha yona le furniture lithiwa wayithenga okunye nasho ukuthi uzobuzoyenze njani ngoba 15,000 but ngizokhokha 15,000 but ngizocela ukubeka inyanga ngingakhokha ngaleyo mali ngoba nami sofaka ngihlanzisa ngayo kusho nje mkhulu mina ngiyaphuma kwena because ngiyaqala nami qhamuka umuntu ukufika umuntu la ozothi awukazi ukusebenza lutho nani kusho ukuthi nawe awazi wamphambanisela wamphambanisela ngayo nawe uzobona lo 15,000 uzokhokha kanjani ngisahlangene futhi nawe Lungile wempana ngizobona amasontweni amabili azoqhamuka ngizohlanganisa uwafaka ngibuyisele lo mali ngoba manje sekuba njena Shushu yakuvuma ukuthi kahle kahle into amnika yona nawe ayisebenzi wawazi ukuthi ayisebenzi ngeke phela ukhokhe imali ubu-refund umuntu ngento yamsebenzela shushu sovumelana nathi ukuthi into amnika yona ayisebenzi ngizosho njalo ngoba phela lawo emadoda la sisemhlabeni la so kuyazanya so nami indlela ngizama nami ukuchasha ngento mase sekuka njena wawuzama ngayo ngiphila nje leyo mpilo leyo yona ndlela nami ngiphila ngayo ngoba ngona umsebenzi engisebenza yabo so akusekho phela manje ukuchasha ngani kwamanye yonke into isitelo bala bo ngizombuyisela ke lokho zemali yakhe lo emasontweni amabili nje ngicathi ngizokhona indlela engizozama ngayo ngiyithole leyo mali of 15,000 uzoqula abanye abantu ngizixhumana nale ntombazane lo uThembi Ndini nalo ngizoxhumana naye ngimnike leyo mali kulungile usewuThembi Ndini manje ungidayisile nabantu hayi ngidayisa ngidayisa akukho umuntu nawe phela nawe nje bonke into eyenzakala senami ngivela kuma-TV bathini abantu manje bathini abantu nababona abantu ukuthi nezigebengu nobabili njengoba ngifike nabantu bakwiNyoni TV namhlanje kade nganginifuna la benihlala khona nithini sinasuswa yikhukhula senilama nginifune kaze ngamthola ngiyayifuna imali lo muntu usuke empangeni lo muntu lo akulungile sombuyiseli lokho zemali yakhe ngoba yonke into manje ivele obala so nathi indlela esizamela ngathi nawe kuyiphilisa wesimo siyaveda okay shuthi usiyakuvuma ukuthi lento yakho omnyanga yikho awusinyanga uvumelana nami kuloko ayi ngizosho njalo but nami iyona ndlela engizama ngayo nami kuyiphisa ngise nami ngizathola amashaka yabo yo ekokwanzima hey Fethu imali engaka pho ithatha kumuntu 30,000 kunzima nami yona ndlela engiyiphilisa ngayo ngumqhumiso 7 days yini yona lo ungqhumisa ngayo yini lo umqhumisa ngayo kamnikeyile izinto zami seyibheda kakhulu lo kwangqhumisa ngalezi imithi yakho lebhedayo ngamnikile lokho izinto lezilembi le abantu le encinzayo emzimbeni untongwana zibo mangabe kusuka abantu bangabe beyola bachela ngabageza ngaleyo nto ezile bachele nangayi le ingakho lokho ziyaluma emzimbeni ngoba wena uyona inyanga uyithatha phi pho uyahamba uyithenga wenze njani ngoba uyona inyanga usokuchazile lokho ngiyahlanganisela nje kubantu mhlambe la kuthenga khona mhlambe nami ngiyithathela amashanje umuntu umnika nje lokho oyibonela yena manje uthi umila lokho amila ngasahlangene noma ngithola imali lokho kusekubalekile Othembi deep down enhlizweni yakho ubuwazi ukuthi lo muntu udlala ngabantu njengoba ezichaza noma wena wazi ukuthi upromoter bengazi ngipromote umsebenzi wakhe ngazi ukuthi ngipromote umsebenzi wakhe akadlali ngabantu nami nje ngishocked ukubona ukuthi kahle kahle udlala ngabantu njengoba ngiyade ngisho eqalisa kuyaqala ngokufika umuntu bathatha lethi complaints into zakhe azimsebenzela wazi kahle yamjikela manje hayi angazi ngize ngazo Othembi na ungalingi uqamba mangathi ngoba abantu njengoba abantu bexhumana nawe angithi kuba ngiyazidlala ngabantu bengenze ngi-advertise nako TikTok nako Facebook ngibe ngazodlala ngabantu ngathi abantu bazojeba bazolimaza mina ngiyibona into manje singenza mina umuntu omubi ayona wena umuntu omumbi vele niyasebenzisana siyasebenzisana naye sesisebenzisane naye isikhathi eside kakhulu kade sawuqala umsebenzi angisima imali yafika ngikunikeze lethe client mina ngazimutha ngathi ukuthi kuhlanganisa imithi enjani angazi ukuthi uyena wazana nemithi kodwa uyazi ukuthi kule mali oyireceive abantu lo uzodlala ngabo lento abanikayo nayisebenza awukwazi bengazi nje uqasha ngesithupha even though wayena bengazi ukuthi udlala ngabantu ubengazi ukuthi udlala ngabantu wena bengazi bazi kahle bengazi bakhona abantu bafika la bazodlala ngapho ngoba kuyaqala ngobhuti
Angithi angitholakala emafonini sisa asikhuluma into elula nje isizulu nashithi indawo okuhlala emafonini angitholakala angizwakala efonini kodwa ngikhona Facebook ngikhona TikTok ngiyabonakala bangaki abantu abanidinga mhlawumbe sebeke bafika la kade naziwa khona nabaseke bazama ukunifonela bengangitholi bangakwazi ngani njoba uthi wena umuntu oqala lo mhlawumbe baningi abantu abanifunayo kuphela abakasitholi thina ukuthi sikwazi ukuthola nini ukuthi nikuphi ngoba ngeke nize nazi nanokuthi thina sithole kanjani ukuthi nila ngeke lokho nize nikwazi kuyimfihlo yethu bangaki abantu engicabanga ukuthi manje bahlezi benifuna ukuthi benithole kuphela abanazi nina lento enobugebengu ngiyekeni musana ukuthatha izinto ku-social media no misuse ngichaphaza abantu kuwona awusetshenziswa nizofa yabona nini nizofa buka ngelinye ilanga ngeke kufika umuntu ophethe amakhamera kungcono ukushuthwa kanje kunongena umuntu ekudubule ngesibhamufa kungcono ukushuthwa umuntu ngekhamera uvele ebantwini kunongena umuntu athi ufuna imali yakhe esho ngesibhamu kushaya ikhandufu uzothini uzokwenza njani mhlawumbe unane ingane kona sesithembi ezifunda ayidependele kwena ngiyakubona ngokwabhuti naye uyambona nje isimo sakhe ukuthi lo muntu lo unje yabo sezowakhetha ukuthi azibize ngenyanga ebeza kahle akayona inyanga nawe uyavuma ukuthi akusebenzise ureceive imali zabantu nomuntu ezodlala ngabantu uthi uzoyikhokha kanjani imali bhuti emasontweni amabili azodlula ngizoxhumana nayo lentombazane lo so ngizobe ngisaxhumana nama ngisecela ngoba no angicela ngiqhubeke ngixhumane before nje siqede udaba lwemali then ke seningahlukana ke emva kwemali but ngicela nje nizama ukuxhumana nenze into eyodwa nibumbe into eyodwa nawe lo 15,000 wakho uzogcina kanjalo ubhuti azahlanganise eyakhe ihlangane naleyo othi unayo bese uyasinikeza unless kuba fona ukuthi kunezinto ezimxine kakhulu futhi uzosinikeza wona lo 30,000 engamsendelawo akulungile una uphelele njengobunjalo nginikeza isikhathi esingangamasonto amabili azoqa emva kwamasonto amabili manje bese ngiyihlanganisile ngizobe sengiyinikeza yena lo ntombazane lo so ngoba yena babexhumanile ngezinto lezi zama-account nena uzobe sexhumana naye kulokhu zalo mfana amkhokhele lokhu imali kayithole isiphele so kwenza kanjalo shuthi nizokwenza wena imali ozoyikhipha ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi lento ibalance le nimazivumelana nathi sihamba imali ozoyikhipha wena ngizokhipha ngoba kwakade ku-30 sizokhipha 15 awusize ibuyele emuva iphelele imali yalo lo okay wena Thembi nje manje u15 unawo shuthi ulinde lo muntu othi uzohlanza emva kwamasonto amabili bafo right nginkulumo yakhe ayisho hayi sengithembeni mina office njoba ngibhaleleni mina ngingacela usizo kumina sengithembeni abantu kade ngangibafuna sekuphela isikhathi eside ngigqiqa ngisuka empangeni ngiza la eThekwini ngifike eMaranjini laba behlala khona ngingabatholi yabo nje wasengize ngabhalela nisengithembeni sengikhathele engizobona ngabo befuna ukuyiletha bayiletha noma benze njani angisazi sengiphelelwa amandla afetha akuphilwa kanje impilo imfishane kakhulu so awukwazi uthi uphanda uthola ukuthi udla amandla abantu ngoba kahle manje nidla amandla abantu lo muntu awumazi ukuthi 30,000 ohlanganise kanjani and uhlanganise mhlawumbe umunye ngaze ayiboleke imali emezwile ukuthi ngizongena le nto yakhe ayithi ungenelwa imalini ngiyayithini le nto le wathi 500,000 uzongena ngithatha 250 ngiubophele embuzini ngiyifaka emfuleni wakwayizwa leyo nto imali uyifaka emfuleni mesifika kuyena uzubona ukuthi lo muntu unamanga ngempela akungenanga mali kuze kube namhlanje wathi uthatha uma singenile imali yesithwalo uzokwenza ngithatha uhalf wayo leyo mali wathi 500,000 ngithatha 250,000 ngithola imbuzi emhlophe engenabani ngihambe ngiye emfuleni wangasekhaya ngifike ngiyisonto umqala lembuzi bese le mali ngiyibophela kuyona ngiyiphose emfuleni izofika kuyena wathi emva kwalokho lenye ezobe singena kuzobe sekuyami ke yeqiniso lelishoyo hayi iqiniso phela kuyakuthiwa ilokhuza icala lumphika amanzi nesuke sengena endlini esuke esengena kona kwaba kanjalo manake lokhuzana hey wena mawucabanga ungathatha imbuzi uyibulale uyiphula umqala uthatha imali
wathi iboshelwa ngani le mali yalengiswa iboshelwa ngani embuzini ngoplastic iboshelwa washo njalo wathi ngiyibophele kuyona imbuzi bese ngiyiphose emfuleni imali yohamba izifika kuyena washo njalo impela uzofika kuyena manje into ekuyenzeke umuntu bangabe suka eza kumina sengizokuchaza nje ngivele ubala lokho umuntu bangabe suka eza kumina evele njengayi client esuke efundiswe so mina kukhona izinto engisebenzisayo zokumlutho umuntu so lento engisuke ngimtshela yona uyayikholwa wena uyayibona ukuthi into esuke ingenzeka so nami futhi khona izinto engisebenzisayo ezenza ukuthi umuntu alutheke so that's why lo ingakho lo ke engamtshela kona mhla akukhona ukuze ke kwenzeka kanjalo lento yakho le nonsense yakho saqhubeka nayo noma usuyekile ngicathayi ngoba sekanje kwaphela sengijuthiwe kanje nabantu sebeyangazi manje vele sengizovela mhlambe kuma TV into ekanjalo so hayi ngicathayi ngizoyiyeka lento ngoba manje hayi sekushila inhlanzi sishelwa amanzi wayikholwa nawe lento ukuthi le ngesimali embuzini ngizothini phela mina ngangazi ukuthi inyanga esebenzayo ngixakekile ngidinga usizo ngangizonjobesho na ukuthi usebenzisa imithi yokulutha abantu futhi nami ngalutheka kanjalo hayi bhuti ungakhululeka mfethu ngisafuna usale ngikhulume nosisi ngiyayibona ke lento le othi ayisebenza uzobulawa abantu okubi imali ifakwa kuwena lo muntu naye I'm sure umhlali wale South Africa yini engenayo i-account number ukuthi imali efakwe kuyena why imali efakwe kuwena wathi phela i-account number akanayo ayazi ayisebenzise ngoba izobe nezigugu imali igubhu kahlahla ihlala ebank ifanele ize ucash kena sonke isikhathi so yakhe kuthiwa mina izongena ebank shuthi hey uthi kuyena imali akahlali nemali ekhadini ewe imali ifika ucash but into zakhe uma ezenzela umuntu ingena ekhadini imali yento zakhe but eyakhe ayihlala ekhadini eyomuntu yekhadini asimala kayihlala nje njengoba negubhu nje imali anazo ifake igubhini ikamero lakhe nje yahlala khona kubeya khona imali mewufika iba cash so ama-client akakhokha kumina mina ngikhiphe ngangimnikeza kodwa awuboni ngani ukuthi lento kusaza izogaxa futhi kahle kahle isigaxisile ngaphela imali efakwa kuwena and umuntu une-right ukuthi abophe wena noma axabane nawe noma adubule wena noma ashaye wena ngoba imali uyifaka kuwena futhi wena enisuke nivumelene uzokhiphe ngisho ama-package alezi y'gubhu zalo muntu lo usho ukuthi i-package kanje imali wena ayikho into ongayazi ngomsebenzi wakhe ngakithi uyazi ukuthi lento ethi imali yathengisa uJesu umuntu bekulutha ngemali nansi imali uclient sithengiswe uclient uzofaka imali ayengene kuwena mlungilethele imali engaki isishaya buzothini kube lo bhuti ungenwa kuvuthela ngempama buzothini efuna imali yakhe ngoba nakhona ngobuhamba mhlawumbe uyithathela abafo wabo weza nabo mhlawumbe kube nje thina somnyalela uthi awona usohlala endaweni so bese sithi thina ngoba sisabhizi mhlawumbe awuzama ukumxhuma uyekuyena athatha abafo wabo bafe bakuvuthele le ndlini buzokwenza njani ayikho into ebezoyenza hayi bafethu nisifakelani nike imali yabhuti Sibheke ngizokela lo 2 weeks wakhe nje wakushila then nje besisho siqhumana naye ya and sisike njengoba sesivumelene ungacabanga ukuthi mhlambe la senizobaleka nenze lento enokugxuma gxuma angeke nisandawo shuthi njoba nje silinde 2 weeks kusuka manje shuthi ngo imali ufanele sithole evikini lokuqala kuMay la komhla ka5-6 May fanele siyithole le mali ubhuti asifonele office asitshele ukuthi uyi receive le payment ngoba if kungenjalo angifuni sibuye la sibuyele futhi ukuthi sisazokhulumana uma sesibuye kuzobe ngese kuhle futhi kuzobe ngekusaba mnandi so ke phuma siswami usamusha phuma kulomuntu
zama umsebenzi, uzamele iy'ngane zakho, uzame ngenye indlela yokuphila. Not ukuthi kube ukuthi niqola abantu. Siyabonga sisi kakhulu. Futhi wami mfethu uyacoliseka ukho umbuzo nawo. Hayi, sengibiwa ngishilo nje seqala sengithembele. Okay. Abona sengikhathele bo. Hayi no, azivela sicele nendlela ke sisi. Akunankinga. Sambeni. Asiyabonga.